uthembekile. Siyakubonga Baba ekseni, sibonga uthando lwakho Nkosi. Sibonga ukuthwala nguwe sithandwa somphefumulo wethu. Impela Nkosi ngaphandle kwakho singenze lutho. Siyakudumisa Nkosi ekseni inhliziyo yethu Baba. Igcwele ukwenama nokuthokoza Baba wethu ongcwele ekseni. Sithi thatha indawo yakho Nkosi ephakemeyo enhlizweni zethu. Akekho omunye uNkulunkulu esiyomkhonza. Alikho elinye igama esiyolibiza. Awe amadolo ethu awekho olinye altar yoguqa kulo. Kuphela Baba sithobela wena wedwa Nkosi. Uyasazi Baba, uyasihlolisisa. Impela sinalo elinye ithemba. Impela sinayo omunye uNkulunkulu. Sithembe wena Nkulunkulu wethu ongcwele. Ekseni Baba wethu namandla thatha indawo yakhe ephakemeyo Nkosi. Kubatyazwe igama lakho lona lodwa Nkulunkulu wethu namandla. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakubonga Baba wethu ongcwele ekseni. In the name of Jesus. Let us find his hand to Baba wethu. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Ithathele lithuba ekseni bingelele ubaba umpostoli. Bingelele umprofeti umama. Bingelele umfundisi Mthalane. Sorry singahlala phansi bazalwane. Ngibingelele elders and deacons. Ibandla likaNkulunkulu lonke elikhona namhlanje ekseni. Siyanibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu. Hallelujah. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ekseni bazalwane osigcinile isonto lonke. Wasithwala bazalwane wamanathi eyimeni zonke ebesingabhekana nazo kodwa uNkulunkulu wamakanye nathi bazalwane. Hallelujah. Namhlanje ekseni ngicela ukunamukela ngezwi likaNkulunkulu elaphana encwadini amaHubo 119 uverse 165. 119 uverse 165. Lifundeka kanje lithi abathanda umthetho wakho banokuthula okukhulu. Akukho sikhubekiso kubo. Ekseni bazalwane nali izwi likaNkulunkulu esamukelwa ngalo. Lithi nje abathanda umthetho kaNkulunkulu banokuthula okukhulu. Hallelujah. Zikhona izimo kodwa nje mawunomthetho kaNkulunkulu ungena esimeni unokuthula. Hallelujah. Zikhona izinto ezingaphambana necebo lakho. Kodwa mawunomthetho kaNkulunkulu lithi izwi likaNkulunkulu unokuthula okukhulu. Hallelujah. Into ebalulekile bazalwane ukuthi nje sihlale kulomthetho. Sizindle ngalomthetho bazalwane. Kube isona sinkwa sethu semihla ngemihla. Kube iyona nto bazalwane esizophila ngayo. Umthetho kaNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu abanomthetho kaNkulunkulu banokuthula okukhulu. Hallelujah. Uma nje empilweni ufuna ukuthula empilweni yakho, bamba umthetho kaNkulunkulu. Phila ngomthetho kaNkulunkulu. Iwona ozogcina ezimeni zonke. uDavide bazalwane siyayazi impilo yakhe. Yayinezinto eziningi kodwa iyodwa into ayifunda kuzo zonke izimo edlula kuzo ukuthi bonke abanomthetho kaNkulunkulu banokuthula okukhulu. Hallelujah. Uma nje bazalwane singabamba izwi likaNkulunkulu, silikholwe lona lodwa, sihlale kulo bazalwane, izwi lakhe lizosebenzela. Hallelujah.
lizosivulela indawo bazalwane emhlabeni, lizosihlelembela amagebhugebhu bazalwane. Ilona elithi kuvesi 105 liyisibane endleleni yethu. Haleluya. Liwukukhanya einyaweni zethu bazalwane. Uma nje sibambe lona sinokukhanya. Haleluya. Uma nje sihamba ngalelizwi bazalwane sihamba sinokukhanya. Noma yini eyobumnyama engafika sizokwazi ukuyibona ngoba thina sinokukhanya. Bese lithi kwambulwa kwamazwi kaNkuluNkulu kuyakhanyisa. Haleluya. Uma izwi likaNkuluNkulu lambulwa phakathi kwethu bazalwane, lisuke lizokhanyisa izinto zempilo, lisuke lizokhanyisa izinto zalolu hambe sikulo. Ingakho kumele siphile ngalo bazalwane, kube yisona sikhali, kube yiyona nto bazalwane esizoyidla mihla namalanga. Haleluya. Bese lithi izwi likaNkuluNkulu uma uzindla ngalelizwi uyophumelela kahle kho konke okwenzayo. Siyadinga bazalwane ukuhlala ezwini likaNkuluNkulu. Siyadinga bazalwane ukuzindla ngomthetho kaNkuluNkulu. Iyona nto bazalwane ezosilwela isinqobela izimpi. Abanomthetho kaNkuluNkulu banokuthula okukhulu. Uyakufuna ukuthula empilweni, bamba umthetho wakhe. Uyakufuna ukuthula okukhulu empilweni yakho, bamba umthetho kaSomandla. Iwona ozokulethela ukuthula. Ethi umhlabeleli liya asebenzela lingakusebenzela nawe uma nje ungalikholwa. Bonke abalikholwayo liyabasebenzela, bonke abazindla ngalo liyabasebenzela. Uma nje ungazindla ngalo lizokulethela ukuthula okukhulu. Uma ungazindla ngalo lizokuvulela iminyango, ngoba bonke abalikholwayo liyabasebenzela bazalwane. Sibonile emlandweni abantu abalibamba izwi bahamba ngalo labasebenzela. Bonke abalikholwayo liyabasebenzela. Abraham ukhokho wethu walibamba lamsebenzela. Ungalikholwa yini mntaka baba? Ungabambelela yini kulo? Bese liyakusebenzela, wena uzukwenza lutho. Ilona elizokusebenzela. Okwakho kulikholwa nje kuphela. Liyabasebenzela. Njalo namhlanje izwi likaNkuluNkulu esinamukela ngalo. Ngiyocela nje usukuma uqhawula umakhelwane. Uthi liyabasebenzela abalikholwayo. Umqinisekise nje ukuthi lizokusebenzela uma ulikholwa.
Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Siyothatha leli thuba sicele uElder Dlamini eze ngaphambili egameni lika Jesu. Mfundisi umama uMthalane, mfundisi umama Mzungu, ama-elders, ama-deacons, ogogo nomkhulu, obaba nomama, i-youth yonke, u-Kingdom Kids, i-worship team. Bese ngibingelela ibandla likaNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Liyabasebenzela ngempela abanikholwayo. Amen. Sinobufakazi obumile uNkulunkulu abenzile kwabalikholwayo. Amen. Amen. Simkhonze ngempela uNkulunkulu ngokweqiniso. Sisinikele ngempela kuyena, uyasebenza. Amen. Ngizocela sifunde incwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 16 verse 1 to 3 egameni likaJesu. Amen. First Corinthians chapter 16 verse 1 to 3. Amen. Amen. Maqondana nomnikelo oqoqelwa abangcwele, njengalokhu ngawayala amabandla aseGalathiya, nani-ke yenzani kanjalo. Ngosuku lokuqala lweviki akube yilowo nalowo azibekele, aqongelele azakukunikela ngakho njengokuphumelela kwakhe, ukuze kuthi lapho ngifika kungabi yima kuqala kuqoqwa umnikelo. Kuyakuthi ekufikeni kwami ngithumele eJerusalema labo enibaqokileyo bephethe izincwadi, baziyise izipho zenu zothando. Amen. uNkulunkulu uyasiyala la ukuthi inkonzo yomnikelo asiyithathe serious. Sizinikele kuyona, silungiselele. Amen. Singayithathi njengokudlala, kodwa inkonzo ebekwe uNkulunkulu yomnikelo asizilungiselele. Uma ngabe iqale inyanga, uqale ubeke okaNkulunkulu. Uma liqala isonto, uqala ubeke okaNkulunkulu. Singezi sesitatazela, sesikhipha noma yini. uNkulunkulu ufuna into ehlelekile, sizihlele kuyena, silethe lokho uNkulunkulu okumfanele. Amen. Ngoba yena ufanele okukhulu kakhulu. Ungumphathi wezimpilo zethu, ungumvikeli wezimpilo zethu, uyikho konke kithi, usenzela konke. Ngakho uthi asizihlele, sihlelele ukuzonikela kuyena, sihlele ngakho konke, sizobonga. Amen. Uthi silethe lokho esizobonga ngakho. Amen. Sijabula, sithokoza. Amen. Uma ngabe sihlelekile, nathi simhlelele uNkulunkulu, naye uyokwamukela ngentokozo esimnikeza khona. Bese nathi esinikeza lokho uNkulunkulu afisa ukusinikeza khona ethokozile. Amen.
ngempela uNkulunkulu ukhona. Ngempela uNkulunkulu uyasebenza. Ngempela uNkulunkulu uyayinaka imikhuleko yethu. Uyayiphendula imikhuleko yethu. Amen. Simnikeze uNkulunkulu udumo, simnikeze uNkulunkulu okumfanele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Moyo oyingcwele, siyabonga Nkosi, namanje siphambi kobuso bakho. Sizoletha Nkosi iminikelo, moyo oyingcwele njengokusipha kwakho. Siyabonga Nkosi uthando lwakho, siyabonga Nkosi ukusibheka kwakho, siyabonga Nkosi ukusibiyela kwakho. Moyo oyingcwele, thatha indawo namanje empilweni zethu. Sisanikela Nkosi ibanathi somandla ngegama lika Jesu. Amen. Sacela sinikele silethe iminikelo yesihle egameni lika Jesu. Amen. Glory, hallelujah, hallelujah, glory, Glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, glory, hallelujah, glory, hallelujah, Jesu Kristu waseNazaretha, sibandla lakho Nkosi. Silethe babe iminikelo ekufanele moyingcwele. Silethe Nkosi iminikelo njengokusipha kwakho. Moyingcwele, sizophakamisa udumo nangeminikelo yethu. Sithi thatha indawo Nkosi, ubiyele konke kwethu. Ubikele Nkosi nemindeni yethu. Siphakamise udumo kuwe Nkosi ungophakeme. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Bazalwane, ngizocela silethe ama-envelopes abawaphethe egameni lika Jesu. Amen. Sisondela phambi kobuso bakho Nkosi yamakhosi, sisondela phambi kobuso bakho uNkulunkulu othembekileyo, uNkulunkulu owazi ukungena nokuphuma kwethu, kulala baba nokuvuka kwethu, owazi Nkosi ngisho inamba ney'nwele zethu. Siyabonga ukuthi akhona okukodwa Nkosi okufihlakele
Baba uthi namandla ngebusweni bakho ngokuphila kwethu. Laba abantwana bakho Thixo uthi namandla onke balethe Nkosi umnikelo wabo kuwe uNkulunkulu owaziyo. Izwi lakho Nkosi lithi singekayivuli ngisho imilomo yethu wena Baba uyakwazi ukulangazelelwa zinhliziyo zethu. Suthisa ke Baba ukulangazelela kwabo ngokuhle. Bavulele Nkosi amafastela ezulu babusise Nkosi ngesibusiso singaphezulu kokwaneleyo. Shilo ke Nkosi yamakhosi wathi wena liyabasebenzela abalikholwayo. Siyalikholwa Nkosi izwi lakho asingabazi. Sikubonile Nkosi yamakhosi uhamba nathi. Sikubonile uNkulunkulu wethu ongcwele, you did not bring us this far to leave us, oh God. We have seen your faithfulness. We have seen your grace, uNkulunkulu wethu ongcwele. We have seen your faithfulness. Siyabonga Baba uthu namandla onke. Bless abantwana bakho Thixo uthu ongcwele. Bless Nkosi yamakhosi ngisho imindeni yabo egameni likaKristu Yesu Nkosi. Amen. You are blessed in the name of Jesus. You are blessed in the name of Jesus. Hallelujah. Be blessed in the mighty name of Jesus. You are blessed in the name of Jesus. You are blessed in the name of Jesus. Be blessed in the name of Jesus. Be blessed in the name of Jesus. Yes, Lord. You are blessed in the name of Jesus. Hallelujah. Be blessed in Jesus' name. Be blessed in the name of Jesus. You are blessed in Jesus' name. Be blessed in the name of Jesus. Amen. Sizothatha lesi sikhathi ke bangcwele sidumisa ubaba uNkulunkulu bese singena ezweni lenkosi. Amen. Ngicela nje siphakamise amaphimbo ethu, siphakamise izandla zethu sidumisa uNkulunkulu nje from ekujuleni kwenhliziyo zethu. Simnikeze isibongo, simnikeze indumiso. Amen. Siphakame sonke bazalwane. Sivala amehlo ethu, siphamisele izandla enkosini. Sithi Baba izulu nomhlaba kuyakhothamela. Nendalo yonke Nkosi iyakuthobela ithi ungcwele. Nathi sizokhothama phambi kwakho. Sizothi Nkosi ungcwele. Sizothi Baba umkhulu. Sizothi Nkosi uyababazeka. Sizothi Nkosi umuhle. Sizothi Nkosi uthembekile. Umuhle Nkosi ngezikhathi zonke. Siphakamisele inhliziyo yethu kuye. Siphakamisele nomoya wethu kuye. Simdumise obabazekayo. Simdumise ohlezi esihlalweni sobukhosi. Simdumise lo ombethe amandla njengengubo. Simphakamise lo ombethe inkazimulo. Ekseni sikhothamise konke. Ungavumi kube khona ongavumi ukukhothama. Kodwa kulesi sikhathi sikhothamise konke. Sizothi Nkosi siyakhothama. Sikhothama kanye namazulu. Siyehla thina Nkosi ukuba kuphakame wena. uNkulunkulu ongcwele. uNkulunkulu ophakemeyo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes, Lord. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the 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 name of Jesus. Ngegama lika Jesu. Ngegama eliphakemeyo. uNkulunkulu ekseni sithulisa ingqondo yethu. Moya ongcwele sithulisa inhliziyo yethu. uNkulunkulu sithulisa konke nasekuseni egameni lika Jesu. Sikhothamisa konke Nkosi. Singena Baba edumisweni yakho. uNkulunkulu wethu ongcwele sizokudumisa Nkosi. Singenakho Baba ukuxokozela. Sizokudumisa simakade. Singenawo Nkosi nomsindo. Sizokudumisa uNkulunkulu. Sigcingelile konke kuwe. Sizokudumisa Baba silula. uNkulunkulu ongcwele ekseni. Sizokunikeza
izindumiso, sizokunikeza isibongo, sizothi Nkosi ungcwele, nakho konke okufisa ukuyiphakamisa ngaphezu kobukhulu bakho, nakulazi Nkosi igama lakho elimenyezelwe emhlabeni wonke, elimenyezelwe endaweni zonke. Siyakuthobisa ekuseni uNkulunkulu ongcwele, sizokuphakamisa wena wedwa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the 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 name of Jesus. Yagama lika Jesu. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Izulu nomhlaba sekuya ukothamela kuthi ngcwele simakathe. Izulu nomhlaba sekuya ukothamela kuthi ngcwele simakathe, kuthi ngcwele. Mayethe kuwe, mayethe ukhothama kuwe, kuthi uphakamisa kakhulu, kuyakhothama kuthi
Liparasakaya na hosadamaya. Liya na hasete ni mahasaya. Ufanele ludumo. Ufanele sibongo simdumise simphakamise. Ufanele ukukhasimuliswa. Wena obusa phakathi naphakathi oyinkosi yamakhosi. Ongumbuso wababuso ngomenzi wakho konke okuhle. Igama lakho Nkosi lingosongo namandla. Olungile ugijimela kulo athola ukuhlengwa. Siyakuphakamisa namhlanje. Siyakudumisa. Sithi usubukhulu bakho negama lakhe ligcwele. Ungongcwele obusa phakathi naphakathi. Thatha udumo lonke nesibongo nenkasimolo. Kufanele wena wedwa obusa phakathi naphakathi. Ngegama lika Jesu Kristu. Igama elinamandla. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Simthele izandla uNkulunkulu and celebrate our King. Blessed be the name of the Lord our God. kuna hasili mahadai. Irahanda dia kastaya na hana seteli mahasukadai. Liparaseteli mikusta handa lava kotolo mosetelia. Ungwele nkosi yamakhosi. Ungwele menzi wakho konke okuhle nokuphelele nokumangalisayo. Ungwele nkulunkulu wonkulunkulu. Ungcwele mqalisi nomphelelisi wakho konke. Uwe izolo namhlanje naphakade. Awuguquki, awunasithunzi sakuphenduka. Zehlulelo zakho simakade ziliqiniso. Zonke zilungile. Nezwi lakho liphilile linamandla libukhali. Nezwi lakho Nkosi likukhanya endleleni yethu. Ezinyaweni zethu liyakhanyisa. Liletha ukuhlakanipha empilweni zethu. Siyakudumisa namhlanje ekhuluma ngalo phakathi wethu. Usikhanyisele ngokukhanya ovela kuwe. Nahaya nazethe nemehasa takhaida. Ulamahasuke denemekatuya nahasaya. Ngegama lika Jesu Kristu. Igama elinamandla. Glory to Jesus. Siphinde simtshele izandla bese sihlala phansi. Ngegama lika Jesu Kristu oyinkosi. Hallelujah. Singahlala phansi bathandekayo. Glory to Jesus. Hallelujah. Angibingelele kuseni ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Hallelujah. Angibingelele ibandla ekuseni ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Hallelujah.
Angibingelele ibandla likaKristu ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Hallelujah. Umbuso wababusi, inkosi yamakhosi, owahlula uSathane eCalvary, owamthela ngehlazo, Hallelujah. wamphuca ihluthulelo zonke zokufa. Esandleni sakhe kwabuya lonke igunya namandla. Inkosi yamakhosi, umbuso wababusi, zidalwa zonke, imimo yonke yasezulwini, okubona nokungebonwe, kuvuma ubukhulu begama lakhe ukuthi bayede Nkosi yobukhosi. Siyalidumisa igama lakhe ekuseni ngegama likaJesu. Hallelujah. Silaba abafukufa kanye naye, savuswa kanye naye, sahlaliswa kanye naye, siyabusa kanye naye. Hallelujah. Likumakhalano high five bese uhlala phansi egameni lenkosi. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Siyabonga abathandekayo, musa kaNkulunkulu namhlanje kuseni sikhona endlini yenkosi, usuku lokukhonza yisabatha elingcwele. Hallelujah. Usuku lwenkosi. Sesikhona njengokwesivumelwano njengokwesimiso sikaNkulunkulu. Utheke uSimakade mayaleza kithi wathi siyakwenza imisebenzi yethu insuku ezisithupha bese uthi ngosuku lesi senze njani? Siyakuphumula ngobani? Ngokuba kuli sabatha likaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Nangomoya, nangemcabango, nangemizwa yonke phumula isabatha lenkosi. Hallelujah. Asiye kumahubo 103 verse 2 no 3. Amahubo 103 verse 2 and 3. Ngicela nje kancane ibhesi kuma monitor. Hallelujah. Amen. Mbonge uSimakade mphefumulo wami. Mbonge uSimakade bani? Mphefumulo wami. Beka makhelwane. Mphefumulo wami. Amen. Yenze njani? Mbonge uSimakade bani? Mphefumulo wami. Ya? Ungaze wakhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomusa. Ungaze wakhohlwa bathandekayo. Ngobude bendlela kuyenzeka sikhohlwe. Sikhohlwe yini bathandekayo? Imisebenzi yakhe yomusa. Amen. Ngokudonsa kade nanokubhekana naleso simo esilikhulu ngaleso sikhathi size sikhohlwe imisebenzi yakhe yomusa. Amen. Qhubeka. Yena othethelela zonke izono zakho. Asikho nesisodwa asishiya ngaphandle. Uma ethethelela uthethelela zonke. Amen. Noma abantu bengakukhumbuza ukuthi kwake kwenzeka ukuthi kodwa yena uthethelela zonke. Usethi uzothanda ungithethelela zonke izono zami. Uthethelela zonke izono zami. Usho futhi kuyena uthi ukuthethelela zonke izono zakho. Uthethelela zonke izono. Ungakhohlwa. Ungakhohlwa. Hallelujah. Amen. Qhubeka. Owelapha zonke izifo zakho. Owelapha ezinye zezifo zakho. Zonke. Hayi makhelwane njengezono eyithethelela Zonke. ngibe ukulunga kaNkuluNkulu kuKristu Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Ngibe ofanele ukuma phambi kwakhe ngingenasici ngenacala. Amen. Inhliziyo yami imhlophe bazana ifafazwe ngegazi lemvana. Yes, Lord. Ngingenalo uvalo kokubi ukuvela phambi kwakhe. Kanti nezifo wenze njalo. Uzelapha. Zonke. Awuthi uzelapha zonke nezifo. Uzelapha zonke. Utshele nomakhelwane uzelapha zonke nezifo. Uzelapha zonke. Njengalokhu ethethelela zonke izono. Njengalokho ethethelela zonke izono. Welapha zonke izifo zakho. Amen. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu owelapha zonke izifo zethu. Isaiah 53
verse 5. Yebo. Yahlatshwa ngenxa yesiphambeko zethu. Yebo. Leli wundla imvana yenze njani? Yahlatshwa. Wahlatshelwa ngenxa yeziphambeko zethu. Yabamba makhelwane. Amen. Yilokho kwamenza ukuthi enziwe ini? Umhlatshelo. Hallelujah. Amen. Kungenxa yeziphambeko zethu. Ukuze kulungiswe maqondana neziphambeko yena wakhokha iprice ukuthi enzenjani? Enziwe umhlatshelo. All right? Amen. Yaxhotshozwa ngobubi bethu. Bese kuthi kwingxenye yobubi bethu sekudlulile kwiphambeko. Angithi uNkulunkulu uthi ngihambela ububi boyise kubantwana. Amen. Hallelujah. Amen. Akathi iphambeko uthi ububi. Hallelujah. Amen. Ngenxa yephambeko waba umhlatshelo. Bese kuthi ngenxa yobubi bethu waxhotshozwa. Yes, Lord. Ukuze uma kukhokhwa inhlawulo efunakala epheleleyo ayenze ngokupheleleyo. Hello. Amen. Hlatshwa kwakhe kwangenxa yephambeko zethu. Ukuchotshozwa kwakhe kwangenxa yobubi bethu. Amen. Qhubeka. Isijeziso sethu saba phezukwayo. Bese kuthi lesi sijeziso esasisifanele ngoba senzani? Saphambuka sangena ebini kwafese sithole ini ke emva lokho? Isijeziso. Senziwa kanjani leso sijeziso? Saba phezu kwakhe. Amen. Ayibheka makhelwane bheka. Ngenxa yephambeko zakho waba umhlatshelo. Amen. Ngenxa yobubi obuzalwe yini? Yiphambeko. Amen. Amen. Waba yini na? Wachotshozwa ngithi. Amen. Bese kuthi isijeziso esasisifanele ukuthi thina sonile. Sesihamba ke nobubi bokona buphezulu kwethu. Seyaphila lento inesithelo sobubi. Isijeziso sakhona sathathwa sabekwa kuJesu. Sasuka kithi. Kwaba uyena osithwalayo endaweni yethu. Amen. Kusho ukuthi enkantolo sefa singene eboxini. Kuthiwa wena ummangalela waqhelisa yena kwangena yena. Yes, Lord. Wathi sijeziso sakhe sisoba phezulu kwami. Uyena usengahlala laphana abe yilo ongena ala. Qhubeka. Ukuze sibe nokuthula. Lokho wakwenza ukuze thina sibe nani? Nokuthula. Sesamba ke bathandekayo asinalo uvalo. Amen. Sinani? Sinokuthula ngoba wenze njani? Uthathe nesijeziso sethu. Uma sizwa kuthiwa lizokhala icilongo thina sinokuthula. Amen. Ngoba siyazi ukuthi uye othathe isijeziso sethu. Thina malikhala icilongo siyavela phambi kwakhe. Amen. Futhi siyaguqula ngokuphuthumayo Yes, Lord. ukuba sifane naye sibe ukulunga kanye naye. Yes. Sibe izindlalifa kanye naye. Amen. Ingakho ke sinokuthula masizokuthiwa hayi kungathi liyakhala uSeptember sithi bekana amafoni phansi alikhale malikhala sinokuthula thina. Yes, Lord. Hallelujah. Benyakaza abanye beyana le asethuki ngoba sinani. Nakuba silazi izwi lakhe lithi akekho kwazi ihora nomzuzu nalokho kusenza sikhululeke ngoba lisho njalo alisobela guquka. Amen. Waqhamuka nedate nje sewulahlekile alivumanga lithe akekho ngaphandle kukaBaba. Ngisho uJesu uthi angilazi ihora nomzuzu. Yeah. Kwazwa ngubaba. Jesus. Ubaba osezulile ukuthi nje yehla manje. Amen. Njengoba kwashiyo kwathiwa bheka intombi izokhulela izala umntwana lalingaziwi ihora. Amen. Lalazwa ubaba. Ingakho kuba mayeselifikile usiyathumela kusethi ke ufumene umusa. Yes, Lord. Ngokuba uzawukhulela uzalwe umntwana umqambi igama lokuthi ubaba wagcwalisa ihora nomzuzu. Amen. Haleluya. Amen. Hlisa umoya makhelwane. Amen. Haleluya. Amen. Ngemivimbo yayo senziwe njani ke manje? Siphilisiwe. Siphilisiwe. Amen. Lento ayigwadlwa yimina kune price ekhokhiwe. Yes, Lord. Kunemvume ekhishiwe. Jesus. Kunelungelo elinikwe lona eliphelele. Uma kwenzeka ngibona ukuthi kunokungaphili ngemivimbo yayo. Jesus. Ngiyaclaima bathandekayo ngiyamemezela. Ngithi njengoba izono zathethelelwa isijeziso sabaphezulu kanjalo nokuphila kwabo. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Ekseni ngemivimbo yayo siphilisiwe thina.
njengokuba ngokomhlatshelo sinjani bathandekayo iziphambeko zethu zisusiwe siye ku Exodus chapter 15 verse 26 Exodus chapter 15 verse 26 Wathi uma nilalela ngokucophelela izwi likaSimakade uNkulunkulu wenu asiphinde futhi uma sinjani silalela ngokucophelela ini izwi ya likaSimakade uNkulunkulu wenu yebo nenze okulungileyo emehlweni akhe thina senze okulungileyo emehlweni akhe yebo nigcine imiyalo yakhe sigcine imiyalo yakhe nigcine zonke izimiso zakhe sigcine izimiso zakhe angikunehlisela zonke izifo engazehlisela abaseGibhithe uthi uNkulunkulu angeke nginehlisele izifo ezinjani engazehlisela abaseGibhithe ngicela ukukuhlehlisela ukuze uzoyibona lento ihamba kanjani engazehlisela ngoba benze njani bengalalelanga ngokucophelela izwi lami bengenzanga ukulunga emehlweni ami bengagcinanga imiyalo yami nezimiso zami ngabe zenjani ke ngabehlisela kuphi izifo abase Gibhithe haleluya amen bese ethi kuNkulunkulu kithina ke aqedela athi ngokuba nginguSimakade oniphilisayo awu bathandekayo unguSimakade amen owenza konke ngamandla akhe amakhulu yes lord onelungelo lokukhuluma okungekho kube khona khona amen omemezela izinto ngaseqaleni amemezela isiphetho sazo amen uthi nginguSimakade ngenze njani nguNkulunkulu amen oniphilisayo haleluya amen likhona kodwa ibandla ekseni hallelujah unguNkulunkulu onjani siphilisayo osiphilisayo yes lord haleluya amen namhlanje ekseni bathandekayo simukela lelizwi sesingenile kwinyanga yethu entsha uNkulunkulu uthi unguNkulunkulu osiphilisayo uIsaya uthi ngemivimbo yayo thina siphilisiwe kusho ukuthini lokho sinikiwe siphiwe ilungelo nemvume ephelele yokuphila haleluya uma sikhuluma ngokuphulukiswa sikhuluma ngokuphila uma ufunda uthola ukuthi ukuphila kuvela ngezindlela ezahlukeneyo bathandekayo ngivumele ngibale izindlela eziletha ukuphila number 1 kukhona a medical way yokuletha ini ukuphila haleluya i-medical way bathandekayo yona idila ngolwazi scientific knowledge umuntu asuke nayo asebenzise yona ukuze athole ukuphila amen haleluya amen kusebenza umuntu kodwa esebenza ngani ngolwazi asuke seliphiwe akwazi ukwenza lezo zinto ukuze ulethe ukuphila singabala kukhona ukuthi la on the medical way kukhona indlela esingathi it's a medical way wahlonisa kabili abakwazi ukuchaza kahle kukhona umedical no surgical umedical i-treatment lengitholayo nje kwi-condition engisuke ingivelele isizulu ngachaza in a medical way but usurgical kusuke kube khona into ofanele yenzeke kube nezinsiza zokwenza kungaba umuntu ugwazekile uma egwazekile kufanele ezinjani athungwe lokho okuthunga ke kungena ngaphansi kuka surgical uphukile kufanele enziwe njani akhonkwe lokho khonka kuvela ngakuphi kulelo site la kwa surgical kokubili ke umedical no surgical kudependa kwi knowledge umuntu asuke eyitholile bese kwazi ukusebenzisa lo sizo ukuze kube nani nokuphila ngicela ke ningiboleka leli bhokisi sibone
usurgical no medical. Angithi uyasebenza lapha kwaHulumeni. Kukhona ulwazi oluthola lapha kwezokwelashwa. Izake lapha phambili. Thani sawubona nesi. Uyangena ke namhlanje emkhakheni. Ningamthathela imic asale nanali nakhoza amathuluzi akhe. Ake sibuke ke la in the medical way. Ngicela nje ethi ungavolunteer oyedwa nje. Woza ntokazi kasile woza. Sheshaka sisi. Ubani futhi ongamjoyina futhi omunye aqhamuka ngapha. Mana khona la. All right. Bheka ngakumina. Nangu bathalani. Uyakhala namhlanje uyakhala uthi uphethwe ikhanda. Awunise nami noma senihambe naba phambili. Nise nami. Nangu oqala sithi uphethwe yini? Ikhanda. Angithi angathatha noma yini. Hawu. Ake ngimsukele mina kuthiwa uthi uphethwe ikhanda ake nimbhandishe. Leli khanda limphethe. Uyasizakala? Hayibo yini engasiza lo phela kukhona engikwenzayo. Ake sithi nangu uphethwe ikhanda ngizomgcoba nawo umuthi weresh. Lithule leli khanda. Hayi bathandeka masana kuRobha. Lo muntu ngiphethe umuthi mina okwelapha. Hayi nangu uyagula uphethwe ikhanda ngithi mina akaphuzela umuthi okukhwahlela. Kuyaphika futhi. Hayi bathandeka ngisizeni akagcobe na umuthi wamehlo. Uthe ikhanda libhlungu lize kuzwakale nasemehlweni. Awubheka uma kuthani makhelwane makunjena kanti ufuna la ini manje. Uphethwe ikhanda akaphuze nansi ino. Hayi bathandeka umuthi lona ngiyasiza. Akasizakala kuze kube manje. Ake ngicela ukubuza onolwazi. Ungamnikana awumnike ongasiza uma ephethwe ikhanda. Uthi urecommenda ini yena ukuze kuphele ini. Bakhona bathi impela sesalithola ulwazi nathi uthi iyasebenza mawu. Kusukuthi angaphulukiswa angasizakala ngelapheka ngalo lolusizo olunolwazi olupheleleyo. Anganikwa noma yini. Nangwesibili uthi yena unyelile. Uthe yahamba kwabhinyi kunyawo. Sengiyambisiza ke mina. Uyabona nje wena? Gcoba lapha emehlweni. Gcobe naseinyaweni. Lento yenza amehlo ubone kahle kusho ukuthi nenyawo zizoba right. Akulungu. Ay nali bhandishi lesilonda. Angagcoba ngayo angavela abophe ngalo nje lesilonda leli. Yindaba manje. Kanti lani leli? Makwenze njani? Akalungu. Ay asiboneke ukuthi akaphuze namuthi wokukhwehlela. Konke kuyasebenza kuyafana yonke insipho iyawasha hawu. Akulungi nakhona. Sicela bonolwazi arecommend konyelile. Angenziwa njani? Uthi now amaphilisi ama-muscles ekuphele ini? Ya, bese emva kwalokho lolu nyawo lakhe. Uthi lolu nyawo lakhe ngaleli bhandishi bese zenjani? Eyalibopha ukuze linganyakazi kakhulu lizokwazi ukuthola iprocess yokwelapheka. Sebelaphekile bashaleni izandla usesizile onolwazi. Usesizile onjani? Onolwazi. It's a medical and a surgical way. Hallelujah. La khona kusetshenziswa khona i-treatment ethile engenziwa noma ke i-procedure ethile ongafanele i-apply. Bese kuba khona indlela yesibili okuthiwa yi-therapy bathandekayo. Yokwelapha nayo edila ne-condition
engizothi emotional. Hallelujah. Kunesimo emqondweni esikuphazamisile. Mina ngizokunika idiscipline kuyalunga. Yindaba ngalunga. Sizwile ukuthi yenzani yona. Hallelujah. Kuzofanele lo muntu ngihlale phansi naye athole ini? Ukwelulekwa. Kukhulunywe naye ukuthi yabona lokho kukwehlela kuyedlula. Uyabona lo muntu okuxova umoya mthethelele wena ukuze kuzolapheka wena. Hallelujah. Uyabona isimo esikwehlele ake sivume usedlulise uthi ngiyadlula ngiyakhetha ukusedlulisa leso simo. Ukuze ngenze njani bathandekayo? Ngelapheke. Ngabe ngelapheka mental, ngabe ngelapheka emotional. Ngiyakwazi ukubhekana nani? Nengcindezi nani? Nobuhlungu. Kodwa ngizosizwa ukuze ngelapheke. Kusithatha kokugcina the biblical way kuthiwa ke it's a divine healing. Leyo bathandekayo isebenza kanjani? Leyo kusebenza amandla ophezukonke. Esebenzisa lamazwi kade siweza lithi lenkosi ngemivimbo kaKristu thina saphiliswa. Bese thina unguNkulunkulu onjani? Ophilisayo. Kusukuthi uye odedela amandla. Njengoba onolwazi enginika idiscipline ukuze idiscipline ezinjani idedele amandla athile ukuze ngizokwe lapheka. La uye uNkulunkulu odedela amandla akhe ehlele kithi asiphilise. Hallelujah. Amen. Njengalokho idiscipline ikhona udinga ukuthi ayithathe. Nala thina kudinga ukuthi thina njengoba amandla okuphulukisa ekhona siwamukele ngokukholwa. Siwamukele ngokukholwa. Siwamukele ngokukhulekelwa. Siwamukele ngokugcotshwa ngamafutha egameni lokuphulukiswa. Bese sezinjani bazalwane? Siye lashwa noma siyaphulukiswa. Hallelujah. Medical, surgical, kune treatment eyenziwayo enginikwayo engisebenzisayo. Therapy kuyakhulunywa nami nginamazwi engwanikiwe angelulekayo angakhayo. Bese kuthi biblical divine healing. Kungaba kubekwa isandla phezulu kwami. Kungabe kukhulunywa izwi kimi. Kungabe kukukholwa mina ngikholwa yizwi. Konke lokhu kwenza ukuthi amandla kaNkulunkulu okuphulukisa ehlele phezulu kwami. Hallelujah. Amen. Ake sibone ukuthi ngokukholwa by faith ungaphiliswa kanjani. Matthew chapter 9 verse 20 and 22. Bese sibona okwesibili ukuthi ngomkhuleko ungaphiliswa kanjani. James okuJakobe chapter 5 verse 16. Okwesithathu bese sibona ukuthi ngobudlelwane onabo noNkulunkulu nawe futhi ungaphulukiswa kanjani kuseyena uJakobe 4 verse 8. Bese uthi kokugcina sibone ukuthi ngokubekwa kwezandla ungakhululwa kanjani ukuphila phezulu kwakho kuseyuJakobe chapter 5 verse 14 and 15. Asiqaleke kuyokholwa. Matthew chapter 9 verse 20 uphele ku22. Kwakukhona owesifazane owayenesifo somopho iminyaka 12. Wasondela emuva. Kwakukhona owesifazane owayenesifo. Thinta umakhalane wayenesifo. Nesifo. Kukhona izifo, kukhona ukugula. Sizolo siyashintsha yodwa kodwa. Sickness and disease. Lona wayenani? Nesifo. Wayenesifo. Eseneminyaka emingaka ephethwe yilesi sifo. Oh 12. Phinda. Oh 12 years ephethwe yilesi sifo. Amen.
mawufunda kwenye lithi wayise khiphe imali yakhe yonke ayinayo ezama ngivumele ngithi medical and surgical ezama ukuthola usizo. Hallelujah. Amen. Kodwa usizo lwangatholakala. Baba makhelwane Amen. qhubeka. Wasondela emuva kukaJesu, Wayesesondela emva kaJesu yabo. wathinta umphetho wengubo yakhe. Wenze njani bathandekayo? Wathinta umphetho wengubo. Wengubo yakhe. Amen. Akezwe yedwa kulabade bemile noma ke omunye ongajoyina naye avele lapha phambili. Wasondela ngase muva kaJesu yabo wenze njani? Wathinta umphetho wengubo yakhe. Woza wenze njani? Wathinta Wathinta umphetho. Vumela makhelwane. Nangu njabula ubhekele. Lo esazana wasondela emva kwa kaJesu. wenze njani? Hawu izandla ithwalelwani manje. Wathinta Umphetho. wangathatha disprin. Ah, Wangathatha Amen. bandage, wangathatha lutho. Kodwa wenze njani? Wathinta ini? Umphetho. Uhlanganaphi umphetho? Seku divine healing. Amen. Kunendlela yakhona Amen. engasebenza. Lord. Iphuzu lokuqala lithi ngokukholwa Lord. siyakwazi ukwamukela ukuphila. Amen. Ukholwe mina ngikholwa amandla ophezukonke. Yes, Lord. Ngikholwa ukusebenza kwakhe. Amen. Bese kuthi ukukholwa kwami kungenze ngibambe nje umphetho. Lord. Ngithi enhlizweni make nganyathela emasangweni. Make ngakhuphukela khona. Mangangena endlini kaSimakade. Hallelujah. Ngiyakholwa ukuthi ngizophila. Ngokukholwa kwakhe wabuthinta nje ini umphetho. Ya? Ngokuba wayezindla ethi. Ngokuba yena wayenze njani bathandekayo awubheka makhelwane. Wayezindla kuye Amen. ethi ya Uma nje uma nje ngike ngathinta ya ingubo yakhe. ingubo yakhe Ngiza kusindiswa. kusho yena ezindla ngaphakathi Amen. wa apply in bathandekayo ukukholwa kwakhe Amen. akakholelwe nje emoyeni nalizwi Yes, Lord. nginguSimakade ophilisayo Ah, ngemivimbo yakhe naphiliswa. Amen. Hallelujah. Amen. Nikhona bathandekayo. Amen. Ukholwa yizwi, ukholwa izethembiso, ukholwa ukukhuluma kaNkuluNkulu. Use applya in bathandekayo ukukholwa kwakhe. Amen. Ekholwa ukukhuluma kukaSimakade. Yes, Lord. Muzokhanya ekseni ungakholwa nawe uphile. Ungabe noma isifo sesineminyaka kodwa ungakholwa uphile. Yes, Lord. Wasithi kuye uma ngeke ngathinta nje ini Phetho wengubo yakhe. ngiza ku siniswa iqhubeka. uJesu waphenduka. Jesu waphenduka Wambona wathi. wayesiyambona uJesu lo owenze ngokukholwa. Amen. Wambona wathi Yima isibindi ndodakazi. yima isibindi ndodakazi. Ya Ukukholwa kwakho kukusindisile. ukukholwa kwakho kwenze njani? Kukusindisile. Yima isibindi bani? Ndodakazi. Ukukholwa kwakho kwenze njani? Kukusindisile. Surgical. Ufike ehamba ngeinduku. Awuzwanga makhelwane. In a surgical way. Yes. Ukuthi enze njani? Alapheke athathe le process yokuthi asekele anike ithuba le system yenze njani? Irecover. Kodwa wayeseyakhuphukela endlini kaSimakade. Ah. Kwenziwa a divine way. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Wa connecta nani nezwi nokwenza. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Emva kwalokho kwasekwenzekala njani bathandekayo? Wayeseyaphila. uJesu waphenduka wambuka wayesethi yima isibindi ndodakazi. Yebo? Ukukholwa kwakho. Ukukholwa kwakho makhelwane zikhombe. Yes, Lord. Ukukholwa kwami. Ukukholwa kwami. Ukukholwa kwami. Hallelujah. Ukukholwa kwami kuza kungisindisa. Amen.
ungamukela ukuphila namhlanje ngokukholwa. Thank you, Jesus. Uphume unjani? Usindisiwe, Amen. uphulukisiwe. Yes, Lord. Qedela Owesifazane wasinda ngaso leso sikhathi. ngoba waye kholwa. Amen. Ukukholwa kwamlethela ini? Ukusinda. Amen. Hallelujah. Amen. Owesibili ungaphulukiswa ngomkhuleko. Jacobe chapter 5. Verse 16. Ngakho ke vumani izono omunye komunye nikhulekelane ukuze niphulukiswe. Bamba kulelo gama nenzi njani? Nikhulekelane. Umkhuleko. Sikhulekelane, ya, ukuze niphulukiswe. Ukhona yini ogulayo maka khulekelwe ukuze aphulukiswe. Kukhona makhelwane? Amen. Ungamukela ukuphila ngani? Ngokukhulekelwa. Owesazane na usebenzise yini yena lo ngenhla ukukholwa kwakhe. Lapha uthi izwi lenkosi nangokukhulekelwa. Nikhulekelana ukuze niphulukiswe. Qhubeka. Umkhuleko wolungileyo unamandla kakhulu. Umkhuleko wolungileyo. Ubani lolungileyo? Olungisisiwe ngomusa kaNkulunkulu. Amen. Likhona ibandla? Amen. Othethelelwe ngegazi levana. Onikwe ilungelo lokuba umntwana kaNkulunkulu ngoba labo abamukelayo baphiwa amandla ukuthi babizwe ngokuthi bangabantwana yilabo abantu abalungileyo. Amen. Bese lithini izwi lenkosi? Umkhuleko walowo unjani? Unamandla kakhulu. Kusethu kuthane phila ngegama lika Jesu. Phila ngegama lika Jesu. Ngiyakukhulekela. Ngiyakhulekela. Binda makhelwane. Phila ngegama lika Jesu. Ya. Ngiyakhulekela. Binda futhi makhelwane. Phila ngegama lika Jesu. Ya. Ngiyakhulekela. Ngokuba nangomkhuleko samukela ini ukuphulukiswa. Okwesithathu chapter 4 verse 8 yenu Jacobe. Sondelani kuNkulunkulu. Nangobudlelwane esinabo noNkulunkulu ukusondela kwethu kuye. Lithi lenkosi sondelana kuNkulunkulu yebo? Naye uyakusondela kini. Uma esondela kimi bathandeka ziba njani izimo zami kimi? Ziyalunga, ziyashintsha. Kusho ukuthi uma ngaphilile ngisondele enkosini ngizothola ini enkosini? Ngoba naye uzosondela kimi. Bese ngamukela ini? Ukuphila ngoba unguNkulunkulu njani? Ophilisayo. Qhubeka. Hlanzani izandla nina zoni. Nihlambulule izinhliziyo. Bamba leli gama nezinjani inhliziyo? Hlambulule. Uyigadi inhliziyo yakho ingangcoliswa izinto eziningi, imicabango nezimo nakho konke obhekana nakho empilweni. Ihlambulule inhliziyo. Yeah. Awuthi makhelwane inhliziyo yakho Inhliziyo yakho. mayihlambuluke. Hlambulule. Hayi khuluma nomakhelwane ngifuna umsize kusentani makhelwane ngiyakuyala ngegama lika Jesu Kristu inkosi. Ngiyakusiza ngomusa wasezulwini. Lezi zinto ezigcwele enhlizweni yakho ezingalungile zoletha ukugula kuwe. Oletha ukugula kuwe. Uzoguliswa yini? Inhliziyo engahlambu. La emhlabeni bathandekayo ngicela silivumelele iqiniso. Kuyalinyazwana. Alright, angihlehle ngisenza izulu sami esithe kuba namandla. Kuyagilwana la emhlabeni. La kulelizwe kwezwa njani? So ke umukele lokho ungakuthathi personal kuyenzeka kuwo wonke umuntu. Kwesisikhathi umuntu wenza into engaqondile kuyisitha siqonde wena ngaye. Uma umbuza ngempela athi angikhumbuli leyo nto. Bese uyabona ukuthi bekuyisitha sifuna ukudila nami. Uma ungeza ukuvuma ukulungisa la enhlizweni uzokwenza ukuthi ukuphila kungafiki. Thana umakhelwane ke. Hlambulula inhliziyo yakho makhelwane. Khona uzokwamukela ukuphila. Hlanzani izandla nina zona. Nihlambulule izinhliziyo. Ninabo inhliziyo mbili. Qhubeka. Yibani lusizi, nibubule, nikhale. Ukuhleka kwenu makuphenduke ukububula. Ngicela sibele ku verse 8. Sondelani kuNkulunkulu naye uyakusondela kini. Sondela kusimakade.
uzozibonakalisa uzokwamukela ini ukuphila. Ngokwesine chapter 5 verse 14 phele 15 phulukisa kwethu singakuthola nangokubekwa izandla. Ukhona okulayo phakathi kwenu na? Makabize amalunga ebandla Makenze njani? amkhulekele. Makabize amalunga ebandla. Enzeni wona? Amkhulekele. Amkhulekele. Number 1, amkhulekele. 2, Amgcobe ngamafutha egameni lenkosi. agcotshwe ngamafutha. Uyabona bathanda namhlanje ke sisenkingeni indaba amafutha ngoba ihunyushwa ngenye indlela. Sesiyasaba manje ukwenza njani ngoba indlela akhulunywe ngayo. Ngiyancenga kuseni bathanda wozani kimi wozani. Wozani bathanda wozani. Uyani kude wozani kimi. Amafutha namhlanje awasa setshenziswa ngobani? Ya? Sholo makhelwane ungesabi ngoba asenjani? Khulunywe kabi. Awushona nje ungesaba asenjani? Asekhulunywe kabi ingakho na uswa siyawasaba. Awungibheka makhelwane ngifuna uhamba nawe ngifuna ukuhamba nawe. Asenjani? Ingakho usenze njani manje? All right ini. Amafutha. All right awusondele kumina. Abadeshi ngayidrink oyiphuza ugoloko. Abayisebenzisi kabi. Isebenzisa kabi. Usayiphuza idrink wena? Yebo. Isetshenziswa kabi. Yini ke pho ungabuyele emafutheni ekhulunywa kabi nawo? Ngoba wena awudeshi ngayo idrink uyiphuza nje obinjalo. Amen. Wena amafutha wananto eziningi asho njengokwezwi, angwamukele njengokwezwi. Yes Lord. Zingaki izinto ezisetshenziswa kabi. Uyazi ukuthi kwenye indawo inkukhu isetshenziswa kabi. Wena usayidla ngithi namhlanje. Ngiyayidla. Ukanti wenze njani manje mawushiya okunye ukuvuma? Singalungisa kodwa ekseni namhlanje. Ikuphi lokho okuvuma, ikuphi lokho okushiyayo? Anikhona ingubo abayigqoka kabi, wena usayigqoki nawe. Madoda uzwile? Asilungiseni ke nathi namhlanje. Izwi elithi makabize amalunga ebandla amenze njani? Amkhuleke. 2, Amgcobe ngamafutha. awuthi makhelwane siyaphuma ke exwayeni amafutha ongafanele siwaxwaye. Asizukwaxwaya la wasendlini yenkosi. Yeah, amen. Ngoba avelaphi ezwini likaNkulunkulu. Asifuni abantu abasenza izinto eziphathekayo. Cha, thina senza lokho kulotshwe ezwini. Likhona ibandla. Amen. Ukubona emagcotshwa abantu benziwa njani bagcotshwa? Amafutha. Sefa bengagcotshwa manje ngoba kukhona pha asebenza khona. No, uNkulunkulu wathi gcwalisa uphondo lwakho ngamafutha. Samuel uyogcoba inkosi esengiyibonile. Yeah. Sisagcoba namhlanje. Amen. Qhubeka. Umkhuleko wokukholwa uyakumsindisa ogulayo. Inkosi imvuse. Inkosi imvuse ngani? Ngomkhuleko ebize ini amalunga. Amenze njani? Amkhulekela, amgcoba ngamafutha. Inkosi ke iyakwenza njani emva lokho? Iyakumsindisa onjani? Ogulayo. Yayizizwe lenkosi ngokubekwa kwezandla kukhona ukuphulukiswa. Amen. Ake ngivale ngokuthi ke ake sibuke izinto mhlawumbe ezinye eziletha ukugula nezifo ezimbalwa nje sikwazi ukuzilungisa. Exodus chapter 15 verse 26 wathi uma nilalela ngokucophelela izwi likaSimakade uNkulunkulu wenu nenza okulungileyo emehlweni akhe, hayi emehlweni abantu, emehlweni akhe, nigcine ini imiyalo yakhe. Qhubeka. Nigcine zonke izimiso Nigcine zakhe. zonke izimiso zakhe. Zakhe. Uyabona bathandekayo ukuthi ukugula kuyehla ngokungagcini imiyalo nokungenzi izimiso zakhe. Uthini mayiqhubeka? Angikunehlisela zonke izifo engazehlisela abaseGibhithe. Behlelwa izifo abaseGibhithe ngobani? Bengalaleli. Laleli. Bengagcini Imiyalo. basebenza njani? Behlelwa Izifo. izifo. Qaphela ke mntwana kaNkulunkulu. Yenza izimiso zikaNkulunkulu. Qaphela
izindlela zakho zingakusikuphi wehlelwe isifo ngenxa yokungalaleli. All right? Amen. Bese qhubeka ethi ngokuba mina ngingusimakade onjani oniphilisayo. Kodwa utheni uma ni lalela ukucophelela nenza okulungileyo nigcina imiyalo yami. Hallelujah. Amen. Nigcine zonke izimiso zami. Hallelujah. Amen. Bese angikunahlisela. Kusho ukuthi uyakwazi usimakade ukwehlisela ini? Isifo. Utheni lapha na kwabase iChronicles yesibili chapter 7. Uma ngehlisa ini isifo phakathi kwenu nina nenze njani? Niphenduka yakuphilisa izwe leli. Uyabona ukuthi ezinye izifo kuyenzeka zehliswe yini? Ungalaleli nokungenzi kahle. Okwesibili okunye mubuyela lapha kuJakobe ngicela ukufundela chapter 5 verse 15. Umkhuleko wokukholwa uyakumsindisa ogulayo. Inkosi imvuse. Hallelujah. Amen. Noma enzile izono uyakuthethelelwa zona. Yizwa le? Amen. Inkosi kuyenzeka esinsifo singeniswe yini? Isono. Qaphela. Ungavula umnyango wesono kanti uzoletha ini kuwe? Isifo. Hallelujah. Amen. Okwesibili Matthew chapter Matthew chapter 9 verse 35. uJesu wahamba imizi yonke nemizana efundisa emasinagogeni abo, Yeah. eshumayela ivangeli lombuso, ephulukisa bonke abanezifo ezahlukene nokugula konke. uJesu waphulukisa bonke ababe nezifo ezahlukene Gula konke. nokugula konke. I-example esithathu engifisa ukuya kuyona la ila uJesu khona efica indoda ehlezi ngasechibini. Isineminyaka 38 ihlezi ngase. Uthini kuyona uJesu? Uyafuna ukusinda na? Ithini indoda? Akekho uthi akekho umuntu ongenza iprocedure ethile ukuze mina iyiphi lebifunakala this time? Ukuthathwa afakwe echibini ukuze mali zanyazanyiswa naye. Manje inkinga wayengekho. Usethi kuJesu uyafuna na? Ithi le ndoda akekho umuntu Nkosi yami ongenza usizo ukuze ngisizakale. Usethini uJesu? Izono zakho zithethelelwe. Ihlangana phi lento? Ukhona la okwakuvimbe khona. Base bemmangalela abanye bathi usho ukuthini mayithi izono zakhe zithethelelwe. Phakathi kwindoda yasechibini lomfana wayenesifo sokuwa. Uthi izono zakho zithethelelwe. Hallelujah. Emva lokuthi lenkosi wabe sethi kena ke thabatha uhlala lakho uhamba. Wenzakalani? Wathethelelwa izono. Kwangena ini kuye? Ukuphila. Kusho ukuthi lokhu ukugula kwangene ngani? Ngesono. Awu nisekhona abathandekayo. uNkulunkulu wayesiyamphulukisa. Hallelujah. Kwaba seKorinte bokuqala chapter 11 verse 29. Ngicela ukufundela ngokuba odla aphuze uzidlela aziphuzele icala uma engawuhlukanisi umzimba wenkosi. Ngenxa yalokho abaningi phakathi kwenu babuthakathaka bayagula. Nabaningi sebafa. Babulawe yini? Ingoba badle baphuza benjani? Bengawuhloniphi umzimba wenkosi. Benzeni labantu? Baphambukile. Ingakho kubona abantu enkonzweni makuthiwa isidlo ubona umuntu ebaleka athi hayi angeni namhlanje usabalela ivesi.
ngicela ufunde nangenhla lithi lenkosi zihloleni nina nihlambulule nizahlulele ukuze ningezukwahlulela onali ilungelo lokuzisa kuyena uthi inkosi kukhona lapho enganyathelile khona kahle ngenzela umusa ngiyaphendula ukuze uzohlanganyela kulesi sitsha wamkela ukuphila okusegazini lika Kristu kodwa ngokungahlukanisi lithi lenkosi umuntu uyazidlela aphuze ini aziphuzele ini icala uma uza ngokungafanele uma uza ngokuthi nje hawu namakhekhe umuntu akakahle oh nali wayini umuntu akakaphuze bakwethu awuhloniphi inwena nakuba ubona noma bekuthiwa iwayini elinjani olaziyo olithanda kanjani akuseyilo sekuyigazi lenkosi ukhona makhelwane Amen. ngisho ngafica iwayini bazali leli kuthiwa linamandla amakhulu ngithi yalibona ngicela ungalijaji kanjalo buka igazi lika Kristu bathandekayo haleluya Amen. ngoba ngelinye ilanga sowenza isweet 8 ebomvu fanele wenze njalo lapho ungaboni ujuice wasekha sorry bona ini iwayini lenkosi wena ufanele ukuhloniphe isitsha ungathi hawu ilawa kathengwa uanti lawa abawaphethe namhlanje isitsha lesi umzimba uma ungenza ukuhlukanisa uzophuza uzodla uzidlele ini bese kuletha ini ubuthakathaka emzimbeni uJobe 1 noJobe chapter 2 uma ungafunda uverse 10 ku chapter 2 sibone ukuthi ukugula la kuJobe kwakuwukuvivinywa wayengenzanga isono nakuba ukugula kuyavela ngani ngesono kwesisikhathi kunye ukugula kuyadlula kube yini isivivinyo uvivinywe nangakho chapter 2 verse 10 Kepha uJobe wathi kuye, ya ukhulumisa okwesifazane oyisiwula. kambe betheni Thuka uNkulunkulu wakhe ufe kube kanye. uthe ekuqaleni usabambelelene ekulungeni kwakho lokho uthi ufuna usiveze unjani uthembekile ulungile phambi kwakho usabambelele lapho njengoba ugula usethini kuyena vele umthuke kusho ukuthi wenze njani phambana naye lahla izimiso zakhe khona kuzoba nejudgment usethini uJobe Kepha uJobe wathi kuye, ukhulumisa okwesifazane oyisiwula. ya Siyakwamukela okuhle kuphela yini kuNkulunkulu? ya Asikwamukela yini nokubi na? ya Kukho konke lokho uJobe akonanga ngomlomo wakhe. lithini leli lithi kukho konke lokhu uJobe akonanga ngomlomo wakhe lithi lelizwi evivinywa akavumanga ukona ngoba wayengonanga nangasemuva kodwa nakulokhu kuvivinywa akavumanga Ubona. ngicela ungathi mawuvivinywa ngokugula bese uyona ngokuthini usola uNkulunkulu kanti ubuvivinywa khona ubuzoboniswa ini amandla akhe amakhulu ebonakaliswa ngempilo yakho umpostoli uPaul usho njalo uthi nganxusa umusa kaNkulunkulu kuba ingilosi kaNkulunkulu isuse ini iva enyameni yami kodwa wathini uNkulunkulu umusa wami ukwanele unjalo yini inkosi ingamphulukisi wayevivinywa okunye ukugula kuyafika kube yini isivivinyo empilweni yami ngicela ungakuthathi njenge judgment kuthathe njenge test evele ezulwini iphase Amen. uJobe sekudlule konke waphila izinsuku ezinde ukuphila kwakhe kwandiswa ngobani wasiphasa isivivinyo thanda umakhelwane phasa isivivinyo makhelwane Asisivivinyo makhelwane. kuzokwandisa umkhawulo wakho Uzokwandisa umkhawulo wakho. hallelujah Amen. Matthew chapter 25 uverse 35 izwi lenkosi lisifundisa ngokuthi kufanele sibanakekele abagulayo kumthwalo kumsebenzi inkosi efuna siwenze ukuthi sinakekele abanjani abagulayo verse 35 and 36 Ngokuba ngangilambile nangipha ukudla. phinda Ngokuba ngangilambile ya nangipha ukudla. ya Ngangomile uverse balo
35. All right. Ngangomile nangiphuzisa, ngangingumfokazi nangingenisa, ngihambaze Yeah. nangembathisa. Uyawubona nimbazana umthwalo esinawo. Kufanele abalambile sibenze njani? Sibaphe ukudla. Okwesibili, Ngangomile nangiphuzisa. abadinga ebona nje ibandla uNkulunkulu mangase asisize bathandekayo lapha ebandleni. Sithole imali, simbe amanzi. Sidrile amanzi kuphi? La ebandleni phansi. Bese emva lokho sifaka ompompi. Senze indawo yokukha amanzi, abantu bathole ini? Amanzi. Lo mthandazo siyawukhuleka enkosini. Amen. Bonke abadinga amanzi benze njani bayawazi ukuthi aya tholakala kuphi? Endlini kaNkulunkulu. Ubuthini usimakade ngangomiwe la ngipha uNkulunkulu makasisize sidrile amanzi maningi amanzi emthonjaneni. Amen. Uma umuntu edinga amanzi awathole. Hallelujah. Amen. Uma senze sobe senze inkonzo ebalekile. Awusingathandaza inkosi sibusise. Amen. Kuthola lamanzi kuphi? Endlini kaSimakade. Samukela amandla, samukela iprovision Thank you, Jesus. ukuze uNkulunkulu sigcwalise izwi lakho. Ngegama lika Jesu Kristu siyawamba amanzi kuleli bandla. Siyawa provide Nkosi emzini nasemthonjaneni. Ngegama lika Jesu Kristu inkosi siyamukela lokho sesinakho, lokho sekwenzakalile ngoKristu Jesu inkosi. Amen. Amen. Qhubeka. Ngangingumfokazi Ngumfokazi nangingenisa, nangingenisa, ngihambaze ngihambaze. nangembathisa. Kufanele abantu bembathe kuphi? Endlini yenkosi. Yingakho bathanda sesinxuse sambe sithi uma uneimpahla ongasazi sebenzisi zilethe endlini yenkosi. Senze njani? Sembathise abanye. Hallelujah. Amen. Qhubeka. Ngangigula Oh, ngangigula ya. nangihambela. Umuntu ogula wenziwa njani? Uyahanjelwa. Bekumakhelwane. Ingakho uma ungaphilile uyabika. Khona sizokuhambela. Qhubeka. Ngangisejele Ya. nangivakashela. Nabasejele bazana bezwe njani? Bavakashela. Uyabona nthi ibandla linomthwalo. Amen. Kukhona abantu ababoshwe lapha abangavakashelwa izihlobo zabo. Kwaxatshwana. Umndeni wamdikile. Kodwa lingavela ibandla lethi sikuhambele. Sizothi noma ulangaphatha uNkulunkulu unawe uyakuthanda. Amen. Umsebenzi lo ofanele wenziwe ibandla. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu ke bathandekayo uthena unguNkulunkulu ophilisayo. Kungenzeka ukugula kuvele ngeziphambeko, uye othethelela zonke izono zethu. Kungenzeka ukugula kube isivivinyo, uyena onika oyethile amandla. Hallelujah. Amen. Lokho kufanele siqonde ukuthi uNkulunkulu unamandla okwenza konke. Hallelujah. Amen. Sibele ke kwivesi selifundile chapter 9 verse 35 uMatthew uthi uJesu wahamba imizi yonke nemizana efundisa emasinagogeni abo, eshumayela ivangeli lombuso, ephulukisa bonke abanezifo ezahlukene nokugula konke. Hallelujah. Amen. Amahubo 34 verse 18 lithi uSimakade useduze nabanhliziyo zidabukile. uNkulunkulu akagcine ngokuphulukisa izifo kuphi? Emzimbeni wethu. Kodwa uyakwazi nokuphulukisa ini? Umoya wethu. Inhliziyo yethu iphulukiswe yelashwe. Ngokuba uSimakade useduze nabanhliziyo zidabukile. Uyabasindisa abanomoya owaphukileyo. Bathandekayo, ekseni singakhuleka nawe engabe awuphilile emzimbeni, wabukele ini? Ukuphila. Kungabe emoyeni wakho ulimele, wamukele ini futhi? Ukuphila. Amahubo 42 verse 11 athi mphefumulo wami kungani udangele? Uyaluza phakathi kwami na. Themba uNkulunkulu ngokuba ngiza kumdumisa ngokusindisa kobukhona bakhe. uNkulunkulu okwazi ukusindisa abathandekayo umoya wethu, okwazi ukwelapha lapha ngaphakathi enhlizweni yethu. Amahubo 147 verse 3 athi
welapha abanhliziyo zephukile abophe izilonda zabo. Kungenzeka nawe mhlawumbe awugula emzimbeni kodwa ulimele kuphi? Enhlizweni. Sekunani? Sekusekwaba nesilonda kuphi? Ngaphakathi kuwe. Unamandla okukwenza lokho. Bese izwi lenkosi livala ngokuthi phakathi kwethu kuMatthew chapter 10 verse 7. Ekhambeni kwenu shumayelani nithi umbuso wezulu usondele. Verse 8. Phulukisani abagulayo. Nivuse abafileyo. Nihlambulule abanochoko. Nikhiphe amadimoni. Namkelisiwe ngesihle. Yiphani ngesihle. Hallelujah. Amen. Masivala namhlanje umlayezo wethu namhlanje ngibela kulibandla likaNkulunkulu. Sithunyiwe. Inkosi uJesu ithezwini lakhe ngiphiwe wonke amandla ezulwini nasemhlabeni, ngalokho nina hambani nenze izizwe zonke abafundi bami. Ekuhambeni kwenu shumayelani nalizwi umbuso wezulu usondele. Bese nizinjani? Niphulukisa abagulayo. Njengebandla umsebenzi wethu ukuba senze njani? Siphulukise abagulayo. Hallelujah. Namhlanje kuseni bathandekayo singavala amabhayibheli ethu. Siphakame sime ngezinyawo. Izwi lenkosi liyasikhuthaza ukuthi ngokukholwa singamukela ukuphila kwethu. Ngokusondela kwethu enkosini singamukela ukuphila okupheleleyo. Nangokubekwa kwezandla singamukela ukuphila okupheleleyo. Nangokugcotshwa ngamafutha singamukela ini? Ukuphila okupheleleyo. Bandla likaKristu nasekuseni muzokhanya. Singenile kule nyanga entsha. Inkosi yamakhosi isipha nalizwi phakathi kwethu. Hallelujah. U-October inyanga yethu yokuphulukiswa. Yes, Lord. Uzophulukiswa emoyeni, Hallelujah. uzophulukiswa emzimbeni, Hallelujah. uzophulukiswa enhlizweni, Yes, Lord. uzophulukiswa ezimeni odlule kuso ngoba le inyanga yethu yokuphulukiswa. Nathi namhlanje kuseni sisazomemezela ukuphila phezulu kwabaningi emndenini, ehlotsheni, emphakathini, kubantu esiphila nabo, emsebenzini esebenza kuona, kwamakhelwane. Aqale thina kule ndlu samukele lokho kuphila. Ngaba ukuphila komzimba, ngaba ukuphila komphefumulo, ngaba ukuphila kwenhliziyo, ngaba ukuphila kuzo zonke izigaba. Kodwa namhlanje kusencela ibandla siphamise izandla, sivala amehlo samukele lokho kuphila. Inkosi isisiphile izwi ithi nginguNkulunkulu, ngingusibakade ophilisayo. Bawamukela ukuphila nawe ekseni namhlanje. Cela siphamisele amaphimbo ethu sibonge izwi lakhe bese samukela ukuphila akukhulumile nasekuthembisele ngezwi lakhe masikhuleke. Sibonge bathandekayo. Sibonge ukuphila. Sibonge umusa. Sibonge ukukhuluma kaNkulunkulu phezu kwempilo zethu. Sibonge izwi lakhe asekhulume ngalo phezu kokuphila kwethu ukuze samukele lokho kuphila. My Lord, my God. Baba wethu namandla onke siyabonga sibandla lakho uNkulunkulu wethu kule nyanga kaOctober. Baba wethu namandla onke sibonga izwi lakho uNkulunkulu wethu omuhle osulikhulumile phakathi kwethu. uNkulunkulu wethu wasemukelisa lona uNkulunkulu wethu namandla onke. Siza kuwe ngokubonga Nkosi yamakhosi. Siyabonga Baba ukuthi izwi lakho uNkulunkulu wethu uyalifeza. Baba siyamukela ukuthi nakithi Baba liyafezeka. Liyilo Baba egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi unguNkulunkulu ophilisayo. Baba
baba wethu namandla onke siyabonga lenyanga ukuphila sibonga ukuphulukiswa uNkulunkulu wethu namandla sibonga ukwenza kwakho kupheleleyo uNkulunkulu wethu omuhle wena obonile baba konke sidlule kukho baba wethu namandla onke obonayo nemizimba yethu uNkulunkulu wethu omuhle namhlanje baba wethu namandla onke siyamukela ukuphulukiswa kupheleleyo egameni likaJesu siyamukela ukuphila okupheleleyo emakhoneni onke kukho konke uNkulunkulu wethu namandla onke siyabonga baba sizohamba siphulukiswa uNkulunkulu wethu omuhle sizohamba siphiliswa egameni likaJesu siyamukela ukuphila siyamukela ukuphulukiswa okuvela ezwini lakho uNkulunkulu okuvela kuwe wena uNkulunkulu wethu okuphila egameni likaJesu sesikwamukele uNkulunkulu wethu siyabonga ukuthi kuyenzeka yithi Thixo wethu namandla onke sesiyokwamukele sikhulekele ngokukholwa sihambe uNkulunkulu sikhulekele nawe sisakhuleka ngokukholwa wamukela ukuphila kwakho wamukela inkululeko wamukela isibusiso wamukela inkululeko nesibusiso baba wethu namandla baba siyabonga ukuthi uyasithuma Shela mayana yazibana wena usukwenzile kithi Liphana sethenia siyokuphefumulela baba wethu namandla nabantu bakho babo sithume kubo egameni likaJesu siyabonga uNkulunkulu wethu babuthe baba wethu namandla masililalele ngokuphelela uNkulunkulu wethu namandla ukhulumile ngalo baba wethu samukela ukuphila samukela ukuphila uNkulunkulu wesileze samukela ukuphila samukela ukuphila kashela montali hapa ile setelia khulume njengoba ukhulumile baba wethu namandla bakho egameni likaJesu siyabonga samukela ukuphila samukela ukuphila siyabonga uNkulunkulu wethu baba usilokhu wasukhulumile egameni likaJesu sibongela ukuphila kungabe kusenhlizweni kungabe kusemzimbeni kungabe kusemoyeni wakho kungabe kulaba kuliphi izinto la udinga khona ukuphila yamukela ukuphila ngokukholwa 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 ushanabaya setelia